number 6. It's supposed to be 5 minutes because we are praying. Hallelujah. Ngicela ukufunda leli yazwi Mark chapter number 6 ukuze sihambe with umqondo wezinto zikaNkulunkulu and how to approach the things of God. Verse number 50. Mhlambe let's start from verse number 50. Because they all saw him and were terrified. La mazwi athi bambona besaba. Lokhu kwesaba kulethwa ilento lapha na ku verse 49 ukuthi babecabanga ukuthi isibongo. You see bazalwane, uJesu ehamba phezu kwamanzi bona bacabanga ukuthi yini, it's a ghost. Then abasatshiswanga ulwazi lokuthi uJesu, ulwazi lokuthi it's a ghost, ilona olwabenza besaba. But uJesu ke la ku verse number 50 uthi immediately he spoke to them and said, take courage, it is I, don't be afraid. Ngifuna namhlanje nekuseni sibheke lento ethi take courage. Hallelujah. uJesu la ubekade enomhlangano omkhulu owawukade ungakhiphanga ama-post. Kwakumhlangano ohlangene entabeni. I believe ukuthi la khona afundisa khona izifundiso ezinkulu njenga lesi nje esinye esikuMatthew chapter 5 verse number 8. La khona ethi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngoba bayombona uNkulunkulu. You see, why God efundisa ifundiso as powerful like funani qala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo khona zonke ezinye izinto ziyokwenezelwa. Why God efundisa all those things? uJesu wafundisa ngokukholwa ethi bhekani from chapter number 5 ethi bhekani indlela inyoni la ngaphandle ziya azilimi azivuni kodwa azilambi ngoba sonke isikhathi when they wake up they look up to God. Are you still with me bazalwane? And ufundisa zonke lezo fundo uJesu ufundisa engazange enza ama-poster, engazange bazalwane wangena ku TikTok, but the people they came because the anointing pulled the people. Enye izinto bazalwane ugcobo olukwazi ukuzenza luyakwazi ukudonsa. Oh, I pray you come to this level. La khona ugcobo in your life lukwazi ukudonsa everything that you need. Oh, hallelujah. But uJesu ke kulo mhlangano wafundisa isikhathi sazeseqa because he did not mind time, he minded for teaching. Lithi ke iBhayibheli abantu baze balamba wenza abafundi bafike bathi abafundini, hey Jesu sicela ubakhulula abantu balambile futhi azikho idolo la kusehlane noma ngabe kuthiwa zikhona ke kodwa isiphi isitolo esinga provide izinkwa ezingasuthisa bonke laba bantu. I'm paraphrasing all the thing yonke lento. iBhayibheli ke lethi uJesu wabuza bona watshela bona wathi bapheni ukudla
bapheni ukudla. Uyabo ukhuluma kubantu abeze nesikhalo noma izothi nesikhalo noma umbono ukuthi dedela abantu. Uthi uJesu asingabadedeli, bapheni nina ukudla. uJesu kuyavama ukukhuluma ngento ongayiboni ibikhona. Hallelujah. So now uJesu ke uthi bapheni nina ukudla. Now uma ethi bapheni nina ukudla, lethi Bible, they started to walk around phakathi kwabantu bona abathe balambile ngokombono wabo. Umbono wabo uthi labantu banjani? Balambile. So uthi uJesu ke bapheni nina ukudla. Bafuna ke manje ukudla kulabo bantu asebelethe umbono ukuthi balambile. Bathola umfana ephethe nje isikafutini sakhe. Now uma lo mfana besithatha isikafutini besisa kuJesu, uJesu wasithatha wasiphakamisa wabonga wasibusisa wayesimultiply, because that is the way he works. Yonke into elethwe kuye uyayiphakamisa, ayibusise, abe seyimultiply. That is how he works. Now lithi ke iBhayibheli uma sebenikezeke abazalwane ukudla, lithi iBhayibheli wayesebacindezela abafundi, because umuntu mayikwabona isimangaliso uba nomqondo wemonumental. La ubone khona isibusiso ukuthi yakha khona, la ubone khona ibreakthrough, obone khona isimangaliso, usuke ufuna ukwakha kanti isekhona into engcono ngaphambili. Are you still with me bazalwane? Umuntu mayikwafika nje la engazathi izinto ziyalunga khona, uba nomqondo ukuthi hayi ke la ngiyahlala, angalwa azama ukuprotecta izinto afikiswe kuzo. Yeah. Engabe saqonda ukuthi lo mfikisela usenawo amandla okumusa kwi-level engaphezulu. Ingqondo yomuntu nenyama yomuntu ithi izinto zihamba kahle manje asihlaleni. Na uthi kuJesu wabacindezela dasiwele siye ngaphesheya. Nawu ke basemkhunjeni babhekene nestorm. Umkhumbi uyacwila, amanzi ayangena. uJesu ke yena nesikhathi bengena emkhunjini usale ethandaza, because uJesu is very concerned about your next level. Wena ngesikhathi uthi uJesu wazi wasusa kule ndawo sekufike la khona sifike endaweni yesibusiso, indawo ye-multiplication, uJesu yena uthandazela ukuthi kukhona into engcono osengaba nayo ngapha. uJesu has got a clear vision about your life. A clear vision about your life. And kumnandi ukuthi lento ikuJesu ayikho kumuntu oseduze kwakho. Ayikho umuntu oseduzane kwakho, because uma ibiseduze ibikumuntu oseduzane kwakho ubeyibona abe nomona. Ilapho lokuvuka khona umona ukuthi umuntu abone ukuthi usufike la yena afike khona. Umona uvuka lapho. Bathi ke lithi iBhayibheli wasala ethandaza, baxakana nomoya, baxakana nesiphepho. Kuthe bexakiwe uJesu wafika ehamba phezu kwento ebaxakile. And then uma efika uJesu, lethi iBhayibheli bacabanga ukuthi isiphokwe, besaba. Bacabanga ukuthi isiphokwe, basebenza njani? Ukusaba akuyifikeli. Always ukusaba kutriggerishwa yinto oyibonile. Yingakho iBhayibheli liyala ukuthi asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa.
Lethi iBhayibheli uJesu ma bembona sebesaba uthi take courage, it is I. Yeah, take courage, yimi. Mani isibindi. Kuthi ngisho lawo mazibini. Take courage, it is I. So uma ethi yimani isibindi, ushintsha iperspective yento abayibonile. Number 1, yabasabisa. Ubanikeza ukuthi uye ukuze inqondo yabo iphinde futhi ishintshe ukuze babe nesibindi. Now uyabona into oyibonayo iyona eaffecta ukuthi uzizwa kanjani. Yeah. Uma ubona ibhokwe empilweni yakho, then uzophile kwesabeni. Kodwa uma ubona uJesu uyoba nesibindi. Empilweni enye izinto ofanele uyithandazele ukuthi Nkosi, let me see you. Let me see you in my dreams. Let me see you in my visions. Let me see you. Angibone wena Nkosi emthandazweni wami. Uyabona uma ungabona uJesu nasemthandazweni yakho, uzobona ukuthi ayikho into, you can take on whatever emhlabeni. Let it what manini sibindi yimi. Othi imani sibindi nje baphelile labantu. Then uPeter wayibamba le challenge yokuthi imani sibindi yimi. Wathi Nkosi, uma kuuwe kungesona isipokwe, uma kuuwe yisho ukuthi ngize kuwe. Kwasho ukuthi uPetro ke ingqondo yakhe isishifte 160 degree from ukwesaba to taking courage. Into ayenza uPaul, I mean uPeter, aphume esikebheni esihlushwa ama storms. Yikuthi wakholwa kwashintsha ingqondo. Because uma ingqondo yakhe ingashintshanga nokukholwa kwakho akusebenzeli. Uyabo bonke abanye abafundi basala emkhunjini, umkhumbi waqhubeka washawa ngamanzi. Bambona uPetro. Ngamanye amagama bona laba abaningi abakaphumi with fear of a ghost. Abakaphumi. Yikho behleli ngaphakathi esikebheni. Because abakamuvi with fear of the ghost. Kodwa uPetro wamuva with fear of the ghost. Wathi Nkosi, uma kuwe yisho. Bese ngizo waphuma uPetro wahamba phezulu kwamanzi. Washaya umoya, istorm sashaya, wahamba uPetro. Amanzi anyakaza, wahamba uPetro. Kwathiwa akuzolunga, wahamba uPetro. Kwathiwa iround liphelelwe ngamandla, wahamba uPetro. Kwathiwa imisebenzi ayikho, wahamba uPetro. Glory to Jesus. Kwathiwa South Africa kuzobheda, wahamba uPetro. Ngoba uPetro akasahambi ngokubona, kodwa uPetro usehamba ngokukholwa. Kuthi angithi ekuseni abahamba uPetro. Noma isimo singaba sibi kangakanani, kodwa asibi for uPetro bona uJesu. Ngoba kuya ngokuthi ubona bani. Uyabona uma ubona uJesu ingakho kufanele ufake uJesu kuyo yonke into yakho. Angiphinde futhi. Kufanele ufake uJesu kuyo yonke into yakho. Ngoba mawumbona uhambe ezintweni ezihlula abantu. Mawusambona nje. Mawusambona. Take courage. It's the sound of victory. Take courage. uJesu, as long as sisabona uJesu bazalwane, uzophumelela kuyo yonke into oyenzayo. Uzohamba phezu kwamanzi acwilisa umkhumbi.
cabanga kucwila umkhumbi ngapha, wena uyohamba phezu kwento eyicwilisa umkhumbi. Oyithemba, umkhumbi uyithemba emanzini. Nisekhona enye into ehlalise laba abanye emkhunjini uJesu bembone sethe yimi, yikuthi bathemba umkhumbi. Kodwa wena Petro, ithemba lakho lini wehle emkhunjini emanzini? Lini ithemba lakho Petro? Lini ithemba lakho? Washo ukuthi usethe Nkosi, ngiyakubona kodwa khuluma. Yisho ngise. Then uhamba phezu kwamanzi. Let me say this, bazalwane, it's very, very important. Emhlabeni, it is not getting better. Angisho ukuthi kulo mhlaba lona, especially in our own time, it's not getting better. Ungasikhohlisi ukuthi it's getting better, no. But kulaba abambonayo uJesu bazophila impilo engathi abaphili kulo mhlaba, bazohamba phezu kwama-storms, abanye becwile. Ngoba kuya ngokuthi ubona abantu. Mawubona yena uyakhuphuka uhambe phezu kwamanzi, ma ungamboni ubona isipokwe uyacwila. Ababona ipokwe bacwila, ababona uJesu bayakhuphuka. Inkinga kaPetro yaba yodwa, bazalwane, ukuthi asusa amehlo ekubukeni uJesu, abuke amanzi. Uma uzobuka amanzi uzocwila, ngane yakwethu, uzocwila. Into ebuhlungu ke wena uzocwila esekhulumile ukuthi uhoza, cwile nezwi. Kungcono ukucila ungakalizwa futhi ucwile ungamboni. Kodwa yabona nini la namhlanje kuseni, bambizwe ubheke yena. Bambizwe ubheke yena. Uyazi uyophuma, abantu basale bengazi ukuthi uphume kanjani, lona uyithole kanjani le position. Basale bexabana bodwa, bayoxabana nezinyanga zabo. Bayoxabana axabane nenyoka yakhe ayishiye phansi kombhede. Uyiyeke kanjani le position yathathwa uye? Kanti wena ukuthi ubambe izwi ubheke uJesu. Amen. Ubheke uJesu. Yabona abantu bayobuyela bayovuselela izinto vele ezingakaphuphi. Kuyosuthi inyanga la. Ngenxa ukuthi bafuna ukukhompitha nawe. Yeah, kuthi kube kuyinto uNkulunkulu avela akukhiphe phakathi kwabantu. Inyoka ikhafula. Ngenxa ukuthi wena ubona uJesu ubambizwe lakhe. Bona uJesu ubambizwe lakhe. That thing will make you live different from anybody. Asimeni ngenyawo sithatha.